Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi, sebhizinisi, sezezimali. Angithi usunawo umdodzi wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo-11 ebusuku ubone amandla kamoya e-Archangel Raziel esebenzelana nomdodzi wemali. Sithinte ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdodzi wemali namandla ka-Archangel Raziel. Siyabingelela ubingelela babudokotela bawesizwe bawujabule umfana omhle nje ekhehle umzulu abancinyisi. Namhlanje sinomelaphi wendabuko usuka e-shop number 272 Bria Muthi Market kuseThekwini. Sizofuna ukuthi abingelele aphinde futhi asinikeze inombolo atholakala kuyona kubantu abasuke bethi bamfuna. Siyabengelela lo bengelelani bengelelwa inyanga ukhwalo. I-shop engisebenzela kuyona ithi 272 inamba yociko engitholakala kuyona ithi 072 8130765. Ake siphinde sibhekisise lento ngoba abantu abasebenzela emadolobheni isikhathi esiningi sifuna ukwazi ukuthi uluphi usuku abasebenza ngalo uluphi usuku abangasebenzi ngakho. Kufana nomuntu ofika umnqonqozela egcekeni ebusuku ekuseni umjethe ngane yaphalaza ayimise hambe eclinic. Usuku engasebenzi ngalo mkhulu kube yisonto nje kuphela. Isonto. Yeah. Isonto suku ngakho noma uvalele. Ngesonto ngisuke ngingavalanga but ke ngisuke ngingekho mina. Suku ngekho nje. Yeah, ngisuke ngekho nje. Hayi kodwa ngisuke ngivala. Ya mkhulu kuningi engifuna sikhulume ngazo. Abantu bahlushwe izinto eziningi. Thola ukuthi umuntu wazi kahle indlela azaleke ngayo ukuthi uzalelwe ekhaya but yena angikusho lokho. Yena azifake kulesibongo lesi sakandimande ngenkani ngoba bethu baba kwaNdimande. Kodwa bazi kahle ukuthi uNdimande into ayenza walala noma kwavela yena. Wakhuliswa nawe akashoba wazi kwaba indoda. Mase semdala akafuna ukubizwa isibongo sabantomazana. Nazi inkinga manje zikhona njengabelaphi bendabuko linkinga enjalo eseyiveza ukuthi niphi induku linayo indlela nimsiza ngayo noma nithi hayi akayi clinic. Induku ikhona dokotela eyokuthi isize umuntu osube ekuleso simo leso. Kodwa nje okunye nje okusemqoka kakhulu uyabona nje mangaba uzelwe wawuzuma njengoba uzuma ngithi. Kodwa mase uzovele uthi wena so unentsebe seyimnyama entsebe seyifuna ukuba mpungu bese uthi wena hayi ma uzoshintsha wena uthi yakwesinye isibongo. So lokho ngicabanga ukuthi kuyingozi kakhulu kubantu waphela leso sibongo lesi isona sube sikukhulisile waze waba mdala waze wasebenza manje sesibuye saba wrong kuphi. So leyo nto into engakucindezela makuwukuthi uzotula ushintshe isibongo. Sticker esibongweni esisodwa noma akusona noma isona kodwa sticker nje akusona. No lento ngisho ngoba abantu abaningi bahamba indawo eziningi mase uyathola ukuthi bese selanda umuntu ethi sokuthi uyamphahlela singaveli lesibongo lesi yena asishilo athi ish hayi ngeke kusho ukuthi asisebenzise lesiko usuyathola ukuthi akusona isibongo sakhe isibongo asisebenzisayo. Ngifuna ukubheka ukuthi ingqinamba nina abelapha indabuko niphunywa kanjani ekutheni lo muntu odagcina sizakela. Indlela yomuntu ukuthi makasizakala lapho ufuneka asetshenziselwe umuthi ozokwazi ukuthi umdonsele idlozi ekuyilona lona. Azothi mengaba ephahla sikwazi ukuthi izinto zakhe ziconnect. Yeah. Ngizofuna ukuthi singene lento njengengane zamantombazane sebekhulile lo sisi lona obe nenhlanhla ukuthola ama engane ngokuhlukahlukana. Nangoke manje ufuna ukwenza into ufuna ukulungisa la. Wenza njani? Ufuna alungisele uyashada lo muntu ashiye lama choice lapha emuva. Kumele ngane izilungisele ekhaya. Yiphi induku empandeni zakho ozomnika wona kufuza ayifake lapha ukulungiseleza ngoba ziyashinga ukuthi ma asiphumile ngoba sonke sibiza izibongo nga1 ugogo omdala phela manje ukhulile mana lesoka ekushadele ekhehle eshadisela shona wawashiya lama choice lana emzini washada wathola ingane yodwa naye eshayisela imoto yandala. Nazi sifuna ukuthi ugogo alungise yiphi impando umefika kwena ozofika umfake lona ukuthi hamba ulungisa lento ngale nduku lena. Mangaba nje kuyisimo esikanjalo kufuneka athole impande lapho eyokulungisa umsamo ngoba futhi ingane impande nozoyifaka iphezulu engeke izisale yodwa. Lapho impande nje engeke izisale nje impande nje noma nje ngeyodwa lapho indaba ngeke lizelisala. Ngapha eSwazini balibeza ukuthi yilokhu njana balibeza kanomuntu ugelegele. Yeah. Okay. Yebo. Usuku awuchazeke lapho kehle. So lapho leyo lokonjana leyo nduku leyo ngoba isube ilula wena dokotela mangaba ekanjalo ngoba
mawukuthi nizingane neba u3 noma neba u4 uma wena unezala emishadweni ehlukahlukene emadodeni ahlukahlukene abuyazona beka la kugogo wenu osube ehuma wakhe so mangabe usebenza leyo mpande wena usube ukahle mangabe ukanjalo ngoba uyakwazi wena qobo lwakho ukuthi uphahla siphi isibongo into esube iyingozi lapho ileyo ukuthi uphahla into ongayazi leyo nje mawukuthi nje nizaleka ngaleso simo esisube sikanjalo isube ilula ngoba uyakwazi wena uyazazi wena ukuthi okay mina ngizalwa kwasibani bani kuphela izinto zami azilungi kanje so mangabe sikwenzela leyo mpande usube sozophahla leli la komalume idlozi ube sokubuya futhi uphahla leli la kini ngoba vele uyazazi ukuthi uwakabani isibongo sakho. Mkhulu, sike sakhuluma nawe lana wakhuluma ngamafutha ensele umsebenzi wawo ukuthi kubantu abagembulayo lamafutha uyabakhela wona kodwa lento uyenza engakangeni ekhasini uthi abanye bayenze mase bekhasini abadliwe luthi le nduku le umuntu kufuna yenze engakangeni ekhasini noma yenze bese ubona umshini uzodla awusichazela ukuthi amafutha ensele nowathola phi nibamba nini insele noma nawe uzwa kuthiwa insele cha mkhulu lapho iqala insele niyithola phi insele insele itholakala kubantu abasobe beyabantu abazingelayo okay wena unayo uqala ithambo lensele nginayo mina insele ithambo nalo lensele nginalo ithambo amafutha futhi nginayo okay yonke Klaskhathele nina yonke into yensele nginayo mkhulu okay nanga umuntu uyawufuna umuntu osekhasini sichazele ukuthi umumnika amafutha wensele sina ungashitshela imithe phakathi okay amafutha wensele ngempela noma afana nensele hayi amafutha ayinsele nje straight okay asebenza ungayichazeke imithi sichazele manje ukuthi uzowenza kanjani umuntu ungasingaloko sibuyela abantu bethi ngidliwe kade ngithathele nomuntu amafutha ensele engabhobhe enduku okubalulekileyo mangaba nje uye ekhasino lo muthi ufuna ke usebenzisa usaya khona ekhasino lo muthi ke uyawuthatha ugcobe omnye wakhona uyawuchaba uhlale nje kuwena egazini uma usufika lapha ekhasino akumele uvele ufike nje uthi wena hayi ngizofika manje ngidlala lo mshini umshini ozowudlala ufuna ke uqale ubheke kuqala ngoba khona ukuthi udlala umshini kanti lo mshini lo awunayo vele imali phakathi ufuna uqala ukume nje ucheck umshini othola ukuthi hayi lo hey uyababhubhisa uyabadla bese udlala wona ke wona uzofuka ikhipha yonke imali phakathi kuyibaka sibuyele kulomuthi usumnikile lo muntu umuthi uwenza uthwena wenza ungangena ekhasini why ufuna wenza ungangena ekhasini into ebanga ukuthi ufuna ke uwenze ungakangena ekhasini awukwazi ukuthi njengamanje ungathi wena usufikile ekhasini kube imam mhlawumbe ukusebenzisa ufuna ube khona ozobala kuwena egazini yabona hayi ngoba usubona umshini uthi hayi ngoba uzothi ngoba sewubona umshini uthi hayi ufikele ndaphi izokushaya la izofika ikushaya ingcono mangaba omnye uzobala kuwena egazini omnye ke songawugcoba ke yeah kodwa ukhona okuwena vele ekhaya okay ngifuna sibuyele lana abantu bayifunile izinto bagcina kwenzeke nama mistake njengamanje abantu kunabantu abagcoba ama passport abahambayo yeah uthi wena abazolanda lesigubhu kodwa sihlala phansi silenga phezulu yeah why lesigubhu ufuna singahlali phansi lesi sigubhu lesina wanamkhulu njengoba ngithi mina masingahlali phansi lesi sigubhu lesi umthetho wazo sengumali akumele sihlale phansi ngesokuphakamisa wena nezinto zakho nje nemisebenzi yakho ukuze ihlele phakeme bangaba sizohlala phansi kusho ukuthi nje izinto zakho zizohlala phansi so ingakho sithi lesi sigubhu masihlale phezulu emoyeni ukuze sikwazi ukuthi sikuphakamise wena siphakamise negama lakho uma uthatha imali ungezi kumina ufake izikhindi nevest why umuntu kufuze ukuthi afike ngoba phela bayozana afike nevest leopaka mangabe uzothatha izinto ekanjalo dokotela awugqoki njengengane ufuna ugqoke nje izinto nje ezinesizotha njengomuntu osubezazi ukuthi ufunana ngokwempilo yakhe hayi ukuthi manje uqhamuke nezikipa nama vest nensumpu ezivelela uyabona yeah no ngiyakuzwa mkhulu number 1 ufuna ukuthi usicacisele la isigubhu umali siyisithwalo noma uyinto enhlanhla kahle hle isigubhu lesina umali akusona isigubhu esiyisithwalo siyisigubhu nje senhlanhla nje imali yebo mkhulu asingena naku umsebenzi wakho ubhalile la uthi lo msebenzi uyisithwalo kodwa uyacebisa wenziwa ngesikhwama semali uyisithwalo kodwa ecishwe wenziwa ngesikhwama semali akusichaza lana mangaba sithi lo msebenzi uyacebisa
kusube kuyisithwalo leso mkhulu esisube sisenza ngesikhwama semali. Okay. So into wena oyenzayo uthola isikhwama. Isikhwama nje esikhulu nje impela. Mawuthola leso sikhwama lesina uzanaso kumina bese siyayenza ke lento yakho yesikhwama. Mangaba sesiyibhila lento izohlala kuwena esikhwameni lesikhwama lesina ufuna ke sihlezi sinemali. Hlezi sinemali. Yebo mkhulu. Khulu siyabonga. Abantu abakudingayo bazokuthola kuphi eluphi usuku uthola ngalo mhlawumbe uzobe ungekho busy ngalo? Usuku engisuke ngatholakala ngalo isonto kuphela. Isonto kuphela. Yebo, phakathi nensuku nje ngiyatholakala la ngitholakala khona shop 272. Sinike inamba yakhe. 0728130765. Baba Dr. baba sizwe bawujabula umfana omhle nje ekhehla lomlungu siyabonga. Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.